Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi namhlanje. Kuzomele siqonde abantu bakaNkulunkulu ukuthi ukuhlangana kwethu nje kukuzokwenza izimpilo zethu zibe lula. Kusibuyisele ekuthenini singobani, kusibuyisele ekuthenini sidalelweni futhi sihlaleleni la emhlabeni ngoba leyo imibuzo eminingi kakhulu abantu abaningi abanayo. uNkulunkulu uyakwazi lokho, uNkulunkulu uyakubona lokho, uNkulunkulu uyakuqonda lokho. Yikho uNkulunkulu ehlezi njalo etshala ezinhlizweni Nkosi zabantwana abavumayo ukuthi mhlasimpe ngalama topics noma ngalezi zibonelo abantu will understand ukuthi bangobani. They will understand ukuthi bayimvelaphi yasezulwini. They will understand ukuthi ubaba wabo ubaba onguNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini. And by knowing that and understanding that, maybe they will come back to the Father. Maybe they will come back to their senses. Maybe they will come back to knowing themselves. Maybe they will come back to doing the will of God and gaining themselves a space embusweni wezulu ngoba izindaba ezinkulu ezibalekile izindaba zombuso wezulu. So uNkulunkulu is just using me to try and make a understanding to people by topics, by examples, by izinto ezenzakalayo emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu uyafisa, uyathanda ukuthi abantu bazi ukuthi ungena yonke indawo. uNkulunkulu ungena in your pocket, ungena ebhenki lakho, ungena embhedeni wakho, emshadweni wakho, ey'nganeni zakho, esikoleni, emsebenzini, ungena yonke indawo. God wants people to understand all those things. And uNkulunkulu ufisa abantu baqonde la benza khona amaphutha. Ngoba maningi amaphutha enziwa abantu. Maningi amaphutha isitha esenza abantu ukuthi bawenze so that they will eventually not know themselves. Imagine living emhlabeni la khona uhleli nomuntu owaziyo ngawe wena ungazi ngawe. Imagine uhleli nomuntu owaziyo ngekusasa lakho wena ungazi ngalo. Waziyo ngezolo lakho, azi ngenamhlanje lakho, azi nangesasa lakho wena ungazi ngalo. Isitha knows izolo lakho. Isitha siyazi ukuthi uvela ezulwini, siyazi ukuthi udalwe uNkulunkulu, siyazi ukuthi uNkulunkulu wakudala ngayiphi injongo, siyazi ukuthi uNkulunkulu unethemba liphi ngawe, siyazi futhi ukuthi uyigugu elingakanani kuba uNkulunkulu. And ekwazini kwaso ngawe zonke lezi zinto esaziyo ngawe, sikhanda sure ukuthi wena ugcina ungakwazanga lokho. Ukuze ungeke uzuzazi ukuthi uyigugu kangakanani, ukuze ungeke uzuzazi ukuthi uNkulunkulu langazelela kangakanani, ukuze ungeke uzuzazi ukuthi uvelaphi, uvela ekhaya ezulwini. Because ungazazi imvelaphi yakhe, showcase nekusasa lakhe ngeke azalazi. Definitely angeke azazi ukuthi uzofinyelela lapho, uzophelela lapha kusasa because uhluleke ukwazi izulu lakhe. Ngoba la uvela khona, it is where you belong. If you're from a Zulu tribe, that is where you belong. If you're from a Xhosa tribe, that is where you belong. No matter kuthiwa ukhulele esilungwini kangakanani, you still belong with the Zulus. Usamnyama wena. Ngisho kuthiwa ukhule uhlala nabantu namandiya wodwa, usamnyama, you are still a Zulu. You belong there. So njengoba sidaliwe uNkulunkulu, esidale ngenjongo, wasiphefumulela ngomphefumulo wakhe, saba kanjalo umphefumulo ophilayo. Wayesidalela ukuthi sazi ukuthi singaba sezulwini. Wayesidalela ukuthi sazi ukuthi lo mhlaba lo oyisinabelo sezinyawo zakhe iyona ndawo eyikhaya lethu abisibekele lona ukuthi siphile. Sijabule, sitshakadule, senze konke ngokukhuleka nangokubusa phezu kwazo zonke izinto ezikhona, izitshalo, izilwane nayo yonke into. But ekukhuleni kwethu, since sikhule emhlabeni obuswa isitha, sagcina sesingasazazanga izinto eziningi. Sagcina sesilahlekelwe imvelaphi yethu. Sagcina sesilahlekelwe ukuthi singobani. Sagcina sesilahlekelwe ukuthi sesidalela ukuthi sidleni, siphuzeni, siphile kanjani, senze kanjani. And ukulahlekeni kwazo zonke lezi zinto, saluthwa ngezinto ezi-wrong kakhulu. And uNkulunkulu namhlanje want to pass a message yokuthi people are making huge mistakes in their prayings.
mistake in your prayers. Imagine ubaba ekhaya ethanda ukuthi mawuzokhuluma naye umgoqele, mawuzokhuluma naye uthobe, mawuzokhuluma naye uqale wenze i-appointment. Ucele kuqala, sicela ukukhuluma nobaba. So ngenxa yokuthi uthanda that certain respect or that certain amount of ukuthotshelwa nokwesatshwa, lo ongazi uzothunywa uzothi eza kuye engeke aze amlalele. Mhlampe nje ubaba kumele aguqele wena uqhamuke nje uyimele umude ukhulume naye. That is full of disrespect. And there's nothing that is so intolerance njengongahloniphi. Ayibekezeleleki leyo nto leyo. Umuntu ongahloniphi akabekezeleleki. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uzofisa ukuthi abantu bazi baqonde ukuthi okay, people kulungile, nifikile emhlabeni nalahleka, fine. Nifikile emhlabeni nalutheka, fine. Nifike emhlabeni isitha sanilahla sanifundisa izinto ezirong, fine. But njengamanje nayi solution, njengamanje nalo iqiniso lami, njengamanje naku ukukhanya kwami. Ngifuna nenze kanje. Because seniwenzile amaphutha, lungisani-ke manje, it's time for corrections. And it's time njengamanje sibuyela back to ekuthenini uNkulunkulu wayefisa siphile kanjani. Wayefisa sikhulume kanjani naye. Wayefisa simthobele kanjani, simkhonze kanjani, senze yiphi intando yakhe. And lamaphutha esiwenzile, ufisa uNkulunkulu siwalungise ukuze sikwazi ukubuyelana naye, sibuyisane naye. Ngoba sasiphila ithuba. Ngoba ave uNkulunkulu nomnene onomusa yazi. So uNkulunkulu namhlanje is touching a topic ethi you are making mistakes in your prayers. Nenza amaphutha amaningi emkhulekweni wenu. Baningi. Others they pray bemile. Others they pray belele. Others they pray behleli. Others they pray in their postures. Others they pray bengazihlambulukile. Others they pray in dirty spaces. Others they pray for kuningi. Abantu benza amaphutha emkhulekweni yabo. Benza amaphutha. They just many, you know, uJehova uthi udinga ukwesatshwa. Deuteronomy 10 verse 12. Manje-ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe, umkhonze, ebese uyamthanda ngenhliziyo yakho yonke, umphefumulo wakho wonke nangamandla akho wonke, bese ugcina imiyalelo yakhe. Uma umesaba uNkulunkulu, uyazi umuntu omesabayo ukuthi uyamthobela ngithi. Umuntu omesabayo ukuthi awenze isinoma kanjani kuyena. Umuntu omesabayo mhlampe nje for uthisha esikoleni, if umsaba isayili lakhe awuthinti noma kanjani, awuhlali nale duze kokudla because yazi uma kwakuchitheka lesi sitambu lobhontshise esazini lakhe uthisha uzokushaya. So uyamesaba, so uyamhlonipha ngisho kwi-absence yakhe. Ngisho engekho eduze kwakho uyamhlonipha. So uJehova ufana naleya boss yakho oyisabayo emsebenzini okhanda sure ukuthi uma ungena u8 ufika upast 7, okhanda sure ukuthi uma ungena u9 namhlanje uzofika upast 8 because uyayisaba. Leya manager yakhe ethethayo ememezayo because uyayisaba, uzwenza sure ukuthi awuchithi lapha esitolo eCheckers ama-rice washiye kanjalo cha. Kuthi okwenzekile icustomer lachitha ngephutha ugijima ungqabashiye because uyasaba. Izothetha leya manager, izothetha leya supervisor, izothetha leya inspector or whoever because uyamsaba, uyamenzela yonke into angayifuni ukhanda sure ukuthi awuyenzi. Umyeni wakho because uyamazi ukuthi akakufuni ukudla okubandayo, ukhanda sure ukuthi mase buya emsebenzini uyakufudumeza ukudla noma upheka before abuye. Uyamazi ukuthi mefika ufuna ukugezwa izinyawo ukuthi nje mase kushaya isikhathi okay ufika ngo5 njalo la endlini ngo4:45 ngiyawabeka amanzi. Uyamhlonipha, uyamesaba. Ukhanda sure ukuthi awuyenzi into ezomcasula, into ezomculula, into ezomsusa esipolweni, into ezonenza nixabane, into ezonenza ningazwani, into ezonenza ningalalelani. So umuntu omesabayo wenza sure ukuthi izidingo zakhe sinakekelwe. And uNkulunkulu like into ayifunayo kithi. But ufuna ukusiza thina nje kuphela ngoba uyasithanda, ufuna ukusinakekela nje kuphela.
But we are the only one abangamvumela uNkulunkulu ukuthi asinakekele. We are the only one abangamvumela uNkulunkulu ukuthi athathe indawo asisize, because ithina esila emhlabeni. Akekho la emhlabeni uNkulunkulu. Yithi esila. Yithi sibhekene ney'nkinga. Yithi sibhekene nesitha. Yithi sibhekene nemimoya. Yithi sibhekene nayo yonke into. So, ukuze akwazi ukusisiza sihlale in good shoes with the Lord the Father, we need to listen to him. Sidinga ukuthi simesabe, sidinga ukuthi simlalele, sidinga ukuthi simthobele. And uNkulunkulu uthotshelwa kanjani? Uyahlonishwa uNkulunkulu. Awukhulumi naye isinoma kanjani uNkulunkulu, cha. Awenzi isinoma kanjani phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uyaguqelwa makukhulekwa. I don't know ngabanye abakhuleka ngendlela zabo. I'm not here to whatever. I'm just here to portray iqiniso kaNkulunkulu ngendlela angifundisa ngayo nangendlela athi angidlulise ngayo. Okwenzayo wena so sekulele emandleni akho ukuthi yakushintsha yini noma uqhubeka nakho ngenkani yakho or whatsoever. But mina ngizodlulisa iqiniso uNkulunkulu afuna ukuthi abantu balazi baliqonde ukuze ngelinye ilanga ngabikho ozoba nokuzilandulela ukuthi awungangikhuleka nje. uNkulunkulu ufuna ukuthi umthobele momkhuleka. Uthobe, uma wesifazane umboze. Uma wesilisa uguqe, uthobe, uhloniphe. Njengoba nenza abaZulu. Awukhulumi nomuntu owubaba umile nje ungqabashe cha uyafola. Owesifazane uyaguqa. Although ungasenzeki manje. But iyona inhlonipho yangampela le noNkulunkulu ufuna ukuhlonishwa the very same way. Ngeke uzukhuleke uNkulunkulu lele embhedeni lele ngesisu. Khuleka ubaba Nkosi yami. It doesn't count. Ngeke uzukhuleke uNkulunkulu uhleli ngezinqa. It doesn't count. Unless if you are praying just for food, you are blessing the food. Nakhona bekumele ublesse ngenkathi usaguqile. Angeke uzukhuleke uNkulunkulu ngokuthanda kwakho uyamemeza when only when you are worshiping the Lord. NoNkulunkulu futhi mawucula uhlabelela. Uthukulula umphefumulo wakho by singing. Because nokuhlabelela kuyindlela yokukhuleka. In most cases, especially at church, uyaguqa. Apparently if you are so happy uyihambela emgaqweni uyakwazi uhamba uyiculela ke mhlawumbe uyawasha uyaziculela nani. uNkulunkulu ufuna ukwesatsha, ufuna ukuthotshelwa, ufuna ukuhlonishwa. Ufuna ukuthandwa. Let's go to ile yokuthanda. Ayikho umuntu omthanda ngendlela yakho. Because wonke umuntu une-choice yakhe ngithi. Umntwana wakho ngeke uzumthanda ngokuthi ufuna ukumthengela ama-cornflakes yena ethe ucela ama-rice crisps. Ufuna ama-rice crisps ngithi. Uzothola hayi ngithandela ngithengele lokho akufunayo because ikona akuthandayo. Iyona ndlela ontshengisa ngayo uthanda umuntu ngendlela athanda ngayo. So uNkulunkulu le ndlela afuna ukukhonzwa ngayo nendlela afuna ukuthotshelwa ngayo indlela yakhe. Uthi simthanda ngenhliziyo zethu zonke, ngezingqondo zethu zonke, ngokuqonda kwethu konke. Ngemphefumulo yethu yonke nangamandla ethu onke. So yonke into yenza ngamandla akho. Zibuza ukuthi uNkulunkulu ikuphi umenzela kona in showing God that you love him. Abantu benza amaphutha amakhulu emkhulekweni yabo. Yazi abantu abaningi I've realized ukuthi number 1 emkhulekweni yabo they are constantly controlling and telling God ngazi ukuthi umshini nje i-speed point. Usifaka i-code, i-pin, password ukuthi ngifuna ukusebenzisa ke manje. Sengiyagula ke manje sacela ukuthi ungilaphe. Naku sengiphethe ikhanda. Awu ngihlezi nginenkinga. Naku ngilambile. Abantu sebamkhomba nje uNkulunkulu ngomunwe ukuthi kumele ungisize kanti uNkulunkulu usiza kanjani? Ngithi usizo isizayo. Bayamkhomba uNkulunkulu ngomunwe njengamanje. They only come to God uma befuna ukulasha. They only come to God uma benezinkinga. They only come to God uma befuna umsebenzi. Mase utholile umsebenzi umuntu phu. Sibona ngaye sechoma on the social medias. Ukuthi siyayi afford imoto. Kodwa do ayicela kuyena? Khohlwenya. People are controlling God because ngaso sonke isikhathi emkhulekweni yabo it's all about ce. Uyacela njalo wena kuNkulunkulu.
Ngaso sonke isikhathi people are controlling uNkulunkulu, and that's not it. That's the huge mistake people are doing ebukhoneni baNkulunkulu. It's not about ukucela uNkulunkulu. Sometimes ubuke ukhuleke nje for 10 minutes ubonge kuphela, ungaceli lutho, just ukubonga. Don't control God. Akayena umshini wakho. Akayona ifoni yakho uthi mawufuna ukufona ufone noma ngesiphi isikhathi. Akayona i-airtime oyithengayo ukuthi okay, izongilasta isikhathi esingacha. Mase ungasayifuni futhi awusayifuni. Mase ufuna ukuphisana, akayona into enjalo. Don't control God. Akafani nekhehla nje la kamakhelwane eliyiphuzelayo othi hawu leli noma ngithengile igumunqa lizoza lizongicentela igceke lami. Cha. God is not like that. uNkulunkulu sihlanu sobukhosi uyakhazimula, uyesabeka, muhle, ungcwele futhi. Awudingi ukuthi uze kuyena ngokuthanda kwakho. Kanjani? Number 2, abantu bayayikhohlwa izinto abayikhulekelayo. That's a huge mistake. Uthi ucelile uNkulunkulu, ucelile ukuthi akusize ngedimoni lokuphinga. Ukhohlwe ukuthi uceleni uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu esezokugixabeza, esezokuphendula. Ekufonele lelo soka lakho ungasalifuni, ufuna ukushiya because unefiance ngithi, kodwa uneshende eceleni. Likufonele lithi sacela ukukubona. Nawe ke ukhohlwe lithi hayi ngikuphathele izinto ezokuthi uyithandayo. Ukhohlwe ukuthi hayi yazi ngeke ngakhuleka uNkulunkulu ukuthi angisakufuni ukuthi. Because uNkulunkulu does answers, does come. Umoya wakhe does come and help you. But ngenxa ukuthi usukhohle wena ukuthi ukhulekeleni, uqhubeke naleyo nto yakho. And then mase uqhubeke nayo ngeke usabona. Fana nengane izofika ithi ma ngilambeni, ihambe yodlala. Ayilethele ukudla umama. Ikhohle phinde ibuye ma ngilambeni, ihambe yodlala. Ayilethele ukudla. Ikhohle ingane ihambe yodlala. Inganaki. Ngaso sonke isikhathi izolibele izocela into eyodwa over and over again. Lapho isinikeza khona isikhohliwe, qhubeka nokudlala. Qhubeka nento eyithandayo, qhubeka nento eyenzayo. And people are forgetting izinto abazicela uNkulunkulu. Baqhubeke nempilo. And mase ukhohliwe uNkulunkulu esekunikeza, you won't see. And you won't see the hand of God touching you. You won't see the hand of God silulwa kuwena, so that uzobona ukuthi nangu uNkulunkulu siyangisiza manje, nangu uNkulunkulu siyangiphendula njengamanje, because you have forgotten what you have prayed for. Nanokukhulekela izinto eziningi esikhathi esisodwa. Ufuna umsebenzi, ufuna imali, ufuna umshado, ufuna konke, ufuna ingane, ufuna yonke into manje. People are so demanding towards the Lord. Stop being so demanding kuNkulunkulu. Because uNkulunkulu can see ukuthi yini oyideservayo, yini ongayideserve. And if you're gonna keep on demanding, I don't know. Usanokudlala ngoNkulunkulu bantu. Please. Lento ibuke kuwena. Ibuke ngawe. Zifake icathuni zoNkulunkulu at once. Imagine giving someone a gift ayidingayo, which is a gift of ukuphila. Loyo muntu uyambona ukuthi udinga kangakanani ukuthi aphile ukuze akwazi ukuthi aziphulukise, avume izono zakhe, abuyisane nawe kusanesikhathi, kusanethuba. But leyo gift ile ahleze kushava ngayo ebusweni, angayibonga, angabi nandaba nayo. Ahleze efuna okuthandwa ikona, ukuthandwa yena. Aceleni, mhlawumbe acela imoto. Manje ucela imoto nje license yakhe isanoba mhlawumbe isano 1 month. Uyabona ukuthi okay, mase asathola imoto lo uzoyishayisa and insurance izomkhokhisa. Because insurance iba less if umuntu at least eseno 5 years i-license yakhe. uNkulunkulu abona ukuthi no awudingi lokho. Emase mangase engasakunikezi, uyamthuka futhi wena. Ayisho ukuthi lo uNkulunkulu akekho, uNkulunkulu ononya kade ngifuna imoto akanginikezi nani bese uwewelela la ufuna ukwelela khona. God understands your needs. God understands your wants. And ngaso sonke isikhathi if nizohlezi nifuna ama-wants nimdemand uNkulunkulu, nizongasibona isandla sakhe. Mase ninikeza izidingo, because uzothi ufuna i-want yena akunikeze isidingo. And the more ufuna i-want wena, guess who is going to give you that want? Isitha. Sizokunikeza i-want yakho. Uyayifuna ngithi? Uyayifuna ngithi imali? Uyayifuna? Uyafuna imali wena? Come here, my child. Sell your soul and get all the riches. Uyayifuna imali? Buku wedwa, uhlala wedwa kanjani, umndeni wakho unendaba nawo?
vele uthwale ngabo kade vele babekuhlukumeza kusukela ebuncaneni bakho. Thwala ngabo bonke labantu abawu-10. Then ngizokunikeza u-10 million ngabo. $1 million each person. Because you are so demanding, you always want imali wena, ngithi ufuna yonke le njabulo. Number 3, you do not care what you have asked from the Father. Abantu abanendaba ukuthi baceleni uNkulunkulu. Abanendaba ukuthi lezi zinto abazicelayo zizobasiza kangakanani. But bayafuna nje, ngiyafuna nje, ngifuna ukuthi hayi mina ngifuna ukuthi kuthiwani, ngiyakhuleka hawo. And amabandla amaningi aze ku-offer ukuthi wozani uzolanda izinto zini. Who said these things are yours? Because nemali ngisho ingagcwala ebank, who said it's yours? Because mase usufa la usuyayishiya, sekuyaba. Lo muzi lo masufu usuyawushiya sekowabani. Leyo moto leyo yazi uthiwe egarage lakho ngqovu masufa usukushiya sekokwabani. Hello Paul, sila emhlabeni sifike sihambaze futhi siyohamba sihambaze. The only thing that is yours, it's just this flesh and your soul. Okumele ukuthi ukusebenzele ukuphathe kahle ukuze umoya kaNkulunkulu uzohlala kuwena ukusize u-understand ukuthi kumele ukhulekeleni kubaba uNkulunkulu, ungakhulekeli ini, uceleni, ucele kanjani futhi ngokuhlonipha nangokuthobeka, hayi ngokwenza intando yakho, hayi nokucabanga, hayi ngokuthi uzwe kuthiwa abafundisi bathi hayi noma ungakhuleka umile noma ungenza ini, bazohlezi bekunikeza intuba vele so that it's gonna be easier for you, but bayakulahlekisa. Another thing, people carry on with the sins that they just repented against. Aqhubeke nesono umuntu kade esivuma nje. Aphinde aqhubeke naso. Asivuma aqhubeke naso. You are making problems. So much mistakes in your prayers. Which is why it's important to always remember what you have prayed for. Kubalekile ukuhlezi ukhumbula ukuthi hayi yazi kade ngikhulekela idemoni okuhleba yazi. Laba abangani bami sebethi bakhuluma ngosibanibani ngeke, I'm not supposed to do this. It's a mistake to carry on with something okade usuzivumile isono sakho. Iphutha elikhulu lenzawo lelo. And nonganaki kuba busy ngezinto eziningi. Ikona ukukulahlekisayo because ugcina ungaboni ukuthi ngenzile okurong ngishelelile yazi lana. So stop making mistakes in your prayers, people. Asukuvumile uNkulunkulu ilwa ukuthi ukushiye ngempela. Ngoba usunqusile uNkulunkulu Nkosi ngicela ukuthi ungisize. Usunqusile uNkulunkulu Nkosi ngicela ukuthi ube nami. Usunqusile uNkulunkulu Nkosi cela ukuthi ungiphe amandla ukuthi ngikulwise lokho. Mase kunikeza amandla wasebenzise ke. Angathi amandla esela uqhubeke kodwa wena uyenze leyo nto leyo. Sesiyakuthini sihlale esoneni kuze kuvame umusa. Cha, nakanye thina esafa maqondana nesono singabuye sihlale kanjani kusona. uNkulunkulu kususa edakeni, Jesu kususa edakeni igazi lakhe wathi babhadisa uvume zonke izono zakho. Uzothi usuclean ubuyele back to square one. Imagine bathing a child. Uyigeze kade edlala eminyango. Uthi usuqeda nje ukuchitha amanzi. Yeah, back. How are you going to feel? Suthi udlale ngesikhathi sakho uyigeze. Wadlala ngesikhathi sakho uyishuka inyawo. Wadlala ngesikhathi sakho uyikhiphela ingubo eziclean. Sizingcolisile over and over again. You need to start afresh. Umsebenzi wenkawu phela lo. Number 5, you pray less and you pray when you like. This is another huge mistake. Abantu bakhuleka kancane. Abantu bakhuleka 30 seconds. Abantu bakhuleka mabethanda. Yazi umoya kaNkulunkulu mohlele kuwena uzokutshela ukuthi khuleka manje kune-attack ezayo. Uzokutshela ukuthi khuleka isikhathi eside futhi you need to pray ukululeka konke. Uzokutshela ukuthi thini kuNkulunkulu. Bonga konke kwenzekile osukwini. Bonga konke uNkulunkulu akuvikele kukona. Ugibela ingqola zomlilo wena. Wagibela 3 transports. Uya le wagibela 3 futhi ubuye emsebenzini. Bonga wonke lawo ma transports usakwenza kangalutho kuwona. Bonga ukuthi udlile osukwini. Bonga ukuthi noma kade usulate kodwa ukwazile ukuthola ithuba lokuthi ukwazi ukuthi ufake ukudla udle esweni sakho. Bonga konke lokho. uNkulunkulu is the one who provided you ukuthi uthi usulate kodwa umfice lo yama moda isamakheke emgaqweni engakahambi. Ngoba ubusuthembele kuyena because awuphathanga lutho ekhaya. Bonga ukuthi uthe ufika emsebenzini umngane wakho bephethe ukudla okuningi enishera naye lunch. Because wena ugcina ungaphekanga bungekho ugesi izolo.
Bonga lokho. Don't pray when you like. Oh, I don't feel like praying this time. I'm so tired. Imoya ila izozibusela khona ngampela because abantu, they do not care. They just don't care. And they really do not care. So people are making all sorts of mistakes emkhulekweni yabo. You're making all these mistakes ngeposture yakho. You're making mistakes ngeverb yakho, ngezenzo zakho. You're making mistakes ngezinto ozenzayo. You're making mistakes in every aspect, in every way. But the Lord wants you to come back. So God is tired of you rebellious Christians. And He is so bored with your prayers, constantly praying for one and the same thing eventually and carry on with it. Nimenza isilima yazi. Ukhathele abantu abangezwa amandla uNkulunkulu. Ukhathele amaKristu athi ayakholwa kodwa akhuleke ngendlela yawo. Athi ayakholwa kodwa angamthobeli. Athi ayakholwa kodwa aqhubeke nezono. Athi ayakholwa kodwa enze ngendlela yawo. Imagine you are in a relationship with someone and you cheat on them and you come back and say, oh, ngiyaxolisa sithanda sithanda sami angeke ngize ngiphinde ngikwenze futhi. Ebese uyaqhubeka kwenza. Remember umprofeti uHosea. Kwathi uhambe uyozithathela unkosikazi ophingayo. Wathi awunkosi uyaphinga nje, wathi uNkulunkulu mthathe. Wamthatha, waphinga. Ephinge njalo eyisifebe. Wamshada. Wathi sela eseshadile, waqhubeka kodwa wafeba. Waqhubeka kodwa wenza kuthandayo. Waqhubeka kodwa wayuzala futhi ngaphandle. Athi Hosea Nkosi usehambile futhi oqhubeka naleya soka lakho useyaphinga futhi. Athi uNkulunkulu umlande khona kunjalo. Amlande naso isisu sakhe sangaphandle. Buye phinde kube uHosea futhi osondlayo lesi sisu lesi. Oyondlayo futhi lengane. Kube ngazuthi yakhe because usangunkosikazi wakhe ngithi. And that is what people are doing. Bayamphingela uNkulunkulu. Nyamfebela uNkulunkulu. Athi ungayi kwabanye uNkulunkulu uye ushone khona ngqo. Uye kubodokotela ngqo kodwa uyibiza ngekholo, uyibiza ngomKristu. Uthi uyakholwa wena uJesu uyangisindisa. Abanye baze bayithethelele bathi hayi phela usizo esizayo uJesu usebenza ngamaphilisi, kumele uphuze amaphilisi bese uyathandaza ukuthi Nkosi ngaleli philisi ngicela ngiphilise. Ayikho leyo nto. uJesu wayengabanikeza abantu something ukuthi ngalokho kuzokuphilisa. Cha, wayethi phila manje, sukuma manje, bona manje. Wengakunikeza ibuko ukuthi lezi zokusiza ama-lenses wakho nanana. Cha, wayethi bona manje. And ukukholwa kwakho ikona okukusindisile. Ukukholwa kwakho ikona okukuhlengile. Ukukholwa kwakho ikona okukuphulukisile. Wengakunikeza a certain object, cha. So niyamphingela uNkulunkulu ngoba anilaleli anizwa. And you are making mistakes in your prayers. Imagine usuphethe umunye uNkulunkulu ngesandla uthi ngiyakhuleka Nkosi ukuthi baba lamaphilisi sacela ukuthi angiphilise. Ukhuleka uphethe umuthi. Uthi hayi ngiyacela ukuthi lo muthi lona ungiphilise kuleli khanda lingiphethe. Why ungakhuleki kuJehova? You're still making a mistake in your prayer. You are telling God ukuthi le mali yona ezongisiza ukudlula wena. Le mali yona ezongisiza ngikhulekela ukuthi le mali ingisize. You are telling God ukuthi ngikhulekela ukuthi lento ingisize hayi wena. Ngifuna lento ingisize because ngithembele kulento mina. Mina ngizibona ngizosizwa yilento kakhulu ukudlula ukusizwa wena uNkulunkulu. You are making mistakes in your prayers. Nithi senishadile. Aphinge umuntu. Umlande khona lapho. Uzofila kanjani? Umlande kuphingeni. Uzofila kanjani ukuthi okay, shuthi uthanda omunye umuntu ukudlula mina. Shuthi unendaba nomunye umuntu ukudlula mina. Shuthi akangiboni. Akangithathi notice. That's how God exactly feels. Because yabo le mizwa onayo, lokhu kuphuxeka okuba nakho. uNkulunkulu feel the same way, feel the same thing. Because njengoba singumfanekiso wakhe, the emotions, the soul that you are, all the disappointments owafilayo, all the cryings, all the pain oyifilayo, uNkulunkulu feels the same pain if usuka ebukhoneni bakhe, if umlahla, if umdela, if umthuka, uliphatha ngeze igama lakhe. He feels the pain way if you go out there and kill yourself. Yabo umntwana wakho nithi ngixabene avela aphuza amaphilisi athi uyayibulala. Leyo pain oyifilayo ukuthi awe ingane yami yazi yayibulala ngenxa yami, yazi yayibulala. God feels the same way if umshiyile wena othembela kwabanye uNkulunkulu bebekubulala
Because all these chemicals baze bakutshela odokotela ukuthi lamaphilisi lawa azoba nama-side effects, azokwenza ukuthi inwele zakho iphume, azokwenza ukuthi isikhumba sakho sibe pale, azokophisa, azokwenza ini nani. uNkulunkulu sees how you go away from him uyophuza izinto ezizokulimaza, ezizokubulala. Uthi enyangeni sikutshela inyanga ukuthi-ke hhayi-ke lo muthi engikunikeza wona uwujuqu, uqaphele ungawunikezi umuntu orongi. Uthi uyafika nalo muthi lo, uthi uphakela loya muntu, uthi uyamdlisa, lelo bread vele lidliwa umuntu orongi, leyo pain leyo. So abantu they are making huge mistakes. People are making amaphutha amakhulu. They pray for useless things. They pray for snacks things. And the Lord is reminding me of a saying njengamanje ethi even iy'gebengu uma ziyobamba inkunzi kuthiwa ziyakhuleka. Imagine ukhuleka uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyontshontsha. Ngiyazi ukuthi uyakunyanya ukutshontsha, kodwa ngicela ukuthi ungisize ngihambe ngiyontshontsha. Imagine uwumzali unesitha laphaya kamakhelwane, awuhlangani naso, awufisi ngisho usibona. Ingane yakho ithi baba cela uhambe nami, ngifuna ukuya laphaya kulesi sitha, ngifuna ukuya kwisitha sakho, ngicela ungiphelezele. Hamba nami baba. Kwisitha sakhe, hamba nami baba. Abantu benza amaphutha amakhulu emkhulekweni yabo, and uNkulunkulu is tired, fed up. iSouth Africa isimoshile uthando uNkulunkulu analo ngayo. iSouth Africa usulimoshile uthando. uNkulunkulu ukuthandile, uNkulunkulu wakondla, wamshiya ngenkani kodwa, wakhetha impilo yesilungu ngenkani kodwa, wakhetha ubumnyama ngenkani kodwa, wamkhetha uSathane ngenkani. And it really doesn't make sense how people are so cautious with so many things that are so important to them, like empilweni, kodwa they are not cautious with the Lord. People are so trustworthy towards their bosses. They're so trustworthy towards their relationships, their couples. They make sure they call them. They make sure they check up on them. Sithandwa sami. They make sure yonke into ihamba kahle. But towards uNkulunkulu, never. Towards uNkulunkulu, it's just a piece of thing. People do exactly izinto abantu ababathembise zona abantu. Bathembekile ey'nganeni zabo. Uma ngithembisile ukuthi ngebhede yakhe ngizothengela ukuthi athembeke umzali enganeni yakhe. Athi thembisile umuntu uNkulunkulu ukuthi ngiyoyigcina imiyalelo yakho mihla yonke yokuphila kwami. Ngizohlala endlini yakho Jehova kuze ube phakade. Kodwa angakwenzi lokho. Uhlanganaphi? uNkulunkulu usethathe kancane kakhulu. Usexhaphaze kakhulu. Akasekho ngcwele. So uJesu taught us everything esenyameni. Wakwenza konke, wakufeza konke. So azike ukuthi okungenzeki kuwe, you are the one responsible for it. You are the one responsible for that wrong. Naleso sono oqhubeka usenza njalo ngenkani. So la emhlabeni awuzazi ukuthi nesikhathi singakanani. Stop ukutamasa. Stop uziphilela nje umathanda, because you do not know how much time you have. You have people, it's okay. You have made mistakes in your prayers. You have prayed ngendlela othanda ngayo. You have prayed ngendlela ocabanga ngayo. You have prayed in your posture. You have prayed at your time. You have prayed at your comfortable hour or whatsoever. But it's time njengamanje. Come back to the Lord. Ask the Lord ukuthi Nkosi ufuna ngikhuleke kanjani kuwe? Uthanda ukuthotshelwa kanjani? Uthanda ukuthandwa kanjani? And ngaleyo ndlela uNkulunkulu uzosondela kuwe. But you really want to know. Uyafuna ngempela ukwazi. Enza kanje. And then engiyithanda kakhulu ehlezi highlight, especially at church, ukuthi thina abaZulu, even the word Zulu represent ukuthi thina singaba sezulwini. Singaba uNkulunkulu uZulu. And thina abaZulu thina abantu abanenhlonipho. Unfortunately thina sesiphile ekhathini la khona singasaphila leya nhlonipho le yakudala. Sikuphila nje kuthiwa isimanje manje. And kudala kwakuhlonishwa. Izintombi zaziguqa, izintombi zazingakhulumi nanoma yini. Omama babahloniphela, bebathobela amadoda abo. Ekhaya kuhlonisha, mawuzongena egcekeni uqala ukhule, kwakuhlonisha nje kuphila impilo yesiZulu, impilo ekhaya.
okuyiyona mpilo yasezulwini, okuyiyona ndlela uNkulunkulu afuna ukuthotshelwa ngayo. Yabo njengoba sukwazi ukuthobela umyeni, iyona ndlela uNkulunkulu afuna ukuthotshelwa ngayo. Kodwa unfortunately njengoba kungasenzeki la emhlabeni, how much more kuNkulunkulu? If behluleka ukuthobela abayeni babo abakhosikazi, how much more uNkulunkulu? If izingane zihluleka ukuthobela obaba babo, belalela imiyalelo yobaba babo, bengayilaleli, benza umathanda, athi ubaba kuyalela ukuthi ungakwenzi ukuthi ukwenze ngenkani, how much more uNkulunkulu? Unfortunately nizofela khona ezonweni if niqhubeka nenza amaphutha emkhulekweni yenu. Uma ukhuleka ngendlela enokuthoba, ngendlela enokwesaba, ngendlela enothando, ngendlela yokuthukulula konke ungaphakathi kuwena, ngendlela yokuhlonipha uNkulunkulu, ukhuleke uguqe uma ukhuleka, uthobe. Uma umuntu wesifazane umboze, ufake iduku. Uma usayintombi umboze, because uNkulunkulu uyathotshelwa, uNkulunkulu uyathandwa. Njengoba uthanda Nkosi, njengoba usuthanda inhloko, njengoba ewubaba ufana nenhloko yethu sonke lapha emhlabeni. Uyena okwazi usibonela ikusasa lethu, wena okwazi usibonela yonke into, uyi-CCTV yethu. So let us underline nje i-example ebalulekile engithanda ukuthi into enigudla ngayo nicabanga. Cabanga ubaba ekhaya, cabanga inhloko ekhaya, cabanga ukuthotshelwa kwakhe nokuthanda kwakhe ukuthi kwenzeke intando yakhe. Cabanga ekuhlonishweni kwakhe, cabanga as him being the responsible guy. Uma kwenziwa intando yakhe hlezi kunokuthula kulelo khaya. Nala uNkulunkulu njengoba ubaba engubaba uwethu ohlala ekhaya ezulwini, uyinhloko, usibonela konke, uyakwazi konke, udinga ukuthi simthobele ukuze sizokwazi ukuthi samukelise umoya wakhe oyingcwele, ukuze sizokwazi ukuthi samukelise umoya wakhe ozosisiza kulezi khathi zokugcina. Because sibhekene nengwadla ngampela nobhubhane lapha emhlabeni. Kuningi okwenzakalayo, kuningi futhi okuzayo, kuningi esisazokubona. So asingawenza amaphutha emkhulekweni wethu ukuze umkhuleko wethu ikwazi ukufinyelela uNkulunkulu. Another thing uNkulunkulu ayithintayo njengamanje ukuthi awufike ezulwini umkhuleko womuntu onolimi lokuhleba, awufike ezulwini uNkulunkulu umuntu ulimi onolimi lwamanga, awufike ezulwini lo mkhuleko mosagcwele isono, awufiki mosagcwele umgcola kwenhlamba, awufike ezulwini lo mkhuleko. So you're still making a mistake. Mokade ujola ngolimi lakho, ngeke uzufike ezulwini nomlomo. Udinga ukuthi uhlambuluke njalo, uvume izono zakho njalo, so that umkhuleko wakho uzofika uNkulunkulu. Stop making mistakes. Umkhuleko is so important because it is a connection, indlela okukhuluma ngayo, uxhumana ngayo nomdali wakho wezulu nomhlaba. Because God is like an aerial. Thina kumele sixhumane naye khona sizotshengisa i-visual yasezulwini, i-vision yasezulwini ewukukhanya, okuyiqiniso, ewukuthula nothando nenjabulo engapheliyo ngaso sonke isikhathi. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukukhuleka, ngoba ila sixhumana nobaba wethu esezulwini. Futhi singathi ngaso sonke isikhathi kumele kube yithina esikhulumayo. Cha, simdedele uNkulunkulu akhulume naye. Simdedele akhulume ngezwi lakhe, iBhayibheli. Simdedele uNkulunkulu akhulume ngezibonakaliso, ngamaphupho, ngama-visions. Simdedele akhulume ngezinto ezenzakalayo emhlabeni. Uhamba ubuka ukuthi yazi umhlaba usutshintshile, kwenze u-1 no-2 no-3. Simdedele akhulume ngabafundisi, akhulume ngabaprofethi. Simdedele akhulume ngemindeni yethu, abantu. Simdedele akhulume nathi. Ungabe ukhuluma ngedwa nje. I mean, i-relationship enjani leyo? Njalo ukukhuluma wena, mina unginikeza ithuba. Iyacasula leyo nto leyo. Give the Lord ithuba, a chance to talk to you as much as he gives you a chance to talk to him. Jehova uNkulunkulu uyakuthanda yazi. uNkulunkulu usakulangazelela, usakubiza ukuthi ubusindise, uphulukise umphefumulo wakho. Ngoba sikhathini zokugcina, sikhathini zobumnyama, isitha siyalwa. Silwa nokuthi ungamlaleli uNkulunkulu, silwa nokuthi ungazitholi ukuthi ungubani, silwa nokuthi ukhuleke wrong so that umkhulu wakho ungeke ufike ezulwini. Silwa nawe indlela zonke, nxa zonke. So uphulukise zisize wena ukuthi ubuyisane noJehova, ukuthi uzisize, ukuthi wenze intando kaNkulunkulu, ukhuleke umkhuleko o-right, ukhuleke ngokuthobeka, ukhuleke ngokunxusa. Incwadi yabeseThesalonika ithi thokozani, ngiyanitshela ngithi thokozani, kukhulekani ningaphezi. Kepha izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nangokunxusa ngaso sonke isikhathi. Ukhuleke futhi unokukholwa okuphelele ukuthi le mkhuleko wami ufinyelele ezulwini, futhi uJehova uyangizwa, futhi uzongiphendula bese yamlinda aze akuphendule ngempela. uNkulunkulu nje onothando nomusa anibusise kakhulu.
lo uLihle Themba wakwaMzobe. Izinkundla zokuxhumana zikhona ezinye okungu-TikTok, okungu-Instagram, okungu-Facebook, and ku-Facebook khona nemibhalo ebhaliwe in writings. Wonke la mathophiki uNkulunkulu awathintayo nakonke akutshala enhlizweni yami. Mina nje ngenza umsebenzi wakudlulisa amazwi akhe ngendlela abantu mhlawumbe abanga-understanda ngayo, ngendlela uNkulunkulu atshala ngayo nangikhanyisela ngayo. uNkulunkulu abe nani, anibusise nonke manamukela amazwi akhe, nizisindise, nizihlenge, nazi ukuthi amaphutha seniwenzile emkhulekwenini, amaphutha seniwenzile ngezinto zonke, kodwa mawusaphila kusanethemba elihle ngawe. Lihle ithemba kubona bonke abasaphila ngokuba basanethemba, basanethuba emthimbeni, basanethuba embusweni wezulu, ngoba uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe, nomvuzo wakhe unaye ukumnika ilowo nalowo njengokumsebenzi wakhe. Inkosi nibusise kakhulu. Lo uLihle Themba Mzobe. Amen.